Siza ngeqiniso unothando Hallelujah. Hallelujah. Ngenikhanyela hallelujah. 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 Aze nayikhanya nami. Hallelujah. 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 Sembingelela egameni elihle lomfowethu uJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Wamphambi kwenu ke ubaba Khumalo. Amen. Yona noma imvula isithanda ukuphazamisa kodwa sizoqeda. Hallelujah. Hallelujah. Noma imvula ithanda ukuphazamisa kodwa siyangaphesheya. Hey. Hallelujah. Amen. Sila ukuzomdumisa futhi sizomdumisa. Hallelujah. Amen. Silapha ukuzozwa izwi lakhe futhi sizolizwa. Amen. Mvula onomvula. Amen. Hallelujah. Ayizukuzivima. Sizohamba lana sesiqedile. Egameni elihle lomfowethu uJesu. Amen. Amen. Awusesiyagcwalisa nje sekukhulunyiwe. Amen. Amen. Azalwane ngumntwana kaNkulunkulu umsindisiwe. Amen. Hallelujah. Ngamukela nje umusa wenkosi yethu uJesu. Amen. Ngoba uJesu into ayenzayo uyasindisa. Hallelujah. Into nje uJesu ayenzayo ukusindisa. Amen. Angese bathi uJesu unikana imoto, ayi mhlambe lo wabo yanikana imoto. Kodwa ngiyabaza abantu bebanazi imoto bengenayo uJesu. Hey. Mina ngazi lo sindisayo. Yabona kukhona into abantu abangazenza uNkulunkulu engekho. Kodwa hayi insindiso. Ngakho izwi lithi alikhe elinye igama. Ake senikuyona. Amen. Amen. Lapha kuzenzo 4 verse 12. Amen. Likho elinye igama elinikiwe phansi kwezulu. Futhi akekho omunye esinikwe yena ukuba sisindiswe ngayo. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa sanikwa uJesu. Sinikwelani ukuba sisindiswe. Bathe le ndawo ikuphi yengweni? Lengweni. Amen. Amen. Sizomemezela nje yengweni. Hallelujah. Ukuthi uJesu sasindisa. Hey. Amen. Amen. Jesu into asayenza insindiso. Noma kungavuka abantu abashumayela omunye uJesu ngoba ukhona omunye. Khona omunye. Njalo uPostoli Paul athi uma beza nomunye umoya nibamukela lula. Babeza nelinye ivangeli nibamukela lula. Ngokubajabulela. Bese nomunye uJesu. Kodwa thina lo somemezeli lo sindisayo. Ngoba kukhona into umuntu angeyenze ukuzisindisa esonweni. uNkulunkulu wabona abantu ukuthi bayahluleka. Uyisindisa esonweni. Sasibahlula abantu isona. Hallelujah. Hallelujah. Wathi kuzokuza yena azobasindisa. Lesifundeke lapha kwincwadi yezenzo. Amen. uJesu sasindisa. Amen. Uma ungakamthathi uJesu, nangu uJesu osindisayo. Osindisayo esonweni. Yesu Kristu usindisa esonweni. Amen. Amen. Kukhona abanye bathi usindisa endlaleni. Mhlambe nakhona uyasindisa kodwa mina ngimaze sindisa esonweni. Nendlala nayo yeqeda kodwa into specialize ngayo isono. Ngiyazona nje. Amen. Uspecialize ngesono. Amen. uNkulunkulu wathanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba ilozo kholwa yiyo angabhubhi. Manje indaba isekukholweni. Texense yangaphesheya. The question is siyokwenzani? Ngaphesheya. Unasixoxele yona. Azothi uJesu siyasindisa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Insindiso it is a continuous process. Wasindiswa, usasindiswa, usazosindiswa. Amen. Uma uthi kunamanga. Amen. Awumphendule kulombuzo. Akwenzeki wena uzizwe suzonda umuntu. Wena ke usindiswa. Akwenzeki uzizwe suzonda umuntu. Ngoba
nomsindisi iyaqhubeka sisindiswa imihla ngemihla. Sisazothi uJesu uyasindisa. Asimeni kuJesu njani? Osindisayo. Uze sisindiswe esonweni. Samyeka uJesu esindisa sizojoyina ezinye izinto. Ake sifundeke lapha encwadini yezenzo. Amen. Amen. Sithe siyale ku2026 siyokwenzani 2026. Amen. Ufuna sixoxe leyo nto bese ke siyavala. Yini esiyoyenza? Siyogaya imali. So register ema university. So thola umsebenzi engcono siyokwenzani? Yini efuna uNkulunkulu? Hallelujah. Ithi zikaNkulunkulu masifunde encwadini kaFirst Timothy chapter 2 mengaphosisi or 3. Lokho kuhle kuyabongeka phambi kwaNkulunkulu noma kwaNkulunkulu umsindiswe. Othandayo ukuthi bonke abantu. Kunulalele kahle ke le. Bonke abantu thanda ukuthi basindiswe. Khona into ethandwa ngabantu. Kodwa ukuthandwa uNkulunkulu ukuthi abantu basindiswe. Hey. Bafinyelele ekulazini iqiniso. uNkulunkulu into ayithandayo ngomuntu ukuthi asindiswe. Hallelujah. Hallelujah. Uko konke ukona uNkulunkulu ufuna ukuthi abantu benjani? Basindiswe. Uma ibandla lingasashumayeli ngesono ukuthi asilahlwe lisuke selifile. Ngoba insindisi ayikho isono singekho. Nganoma benikwazi lo. Ngixoxela indaba. Into engafunwa uNkulunkulu kumuntu isono. Kanendaba nomuntu abanisa umuntu noNkulunkulu isono. Siyokwenzani ku2026? Hey. Siyokwenzani? Siyomdumisa kanjani? Siyokholwa kanjani? Wenza nani uJesu vele ezulwini? Sani kwani? Sani kwimali? Sani kwisiliva negolide? Sani kwimfundo? Sani kugqoka kahle? Sani kamagama amakhulu? Sani kwani? Siyangena ku2026 siyokwenzani? Ngoba abaningi bashintshile. Shumayela omunye umlayezo ongasazwakala. Sizothi ikuphi eyengweni? Eliyengweni. Liyengweni. Hallelujah. Hallelujah. Nangu uJesu osindisayo. Okay, ngicela usho makuphi? Liyengweni. Yes. Hallelujah, sengizayisho. Amen. Nangu uJesu njani? Osindisayo. Sindisayo. Ohlukanisayo umuntu nesono. Uma uNkulunkulu efika into yokuqala yenzayo kwahlukanisa. Ake sifunde, cela ungifundele mama monakala. Zenzo. Siyokwenzani 2026? Siyangena siyasho siyakhona siyokwenzani? Siyozonda abantu. Bazalwana abazondayo. Ngiyakholwa impela ukukholwa kodwa mase ungithinte la. Hey. Ngithinte ekugcineni. Siyokwenzani 2026? Hey. Noma siyoba zibani siyokhanya. Athi uJesu Kristu makhanya ukukhanya kwenu. Phambi kwabantu. Umuntu ngesokhele isibane sibeke phansi kwetafula noma phansi kwesitsha. Kodwa uyasikhanyisa bese sifaka kuphi? Othini ukuze sikhanyisele bonke abangenayo. Siyokwenzani 2026? Hey. Yasimtholile kuJesu. Senzani ngoJesu? Ngaba abantu bazombona lo Jesu? Abantu bazoyibona insindiso? Ngabe sizoba yizo yini ba? Hey. Ngo2026. Ngoba iloko uNkulunkulu akufunayo. Insindiso ingaloko. Verse 12. Ezenzo 4. Verse 12. Usindiso lufumaneka ngaye kuphela. Insindiso. Ngikhuluma ngensindiso mina, hayi into ecishe ifane nayo. Khuluma ngani? Ngensindiso. Insindiso yempela. Hey. Hey, insindiso ngqo. Hayi imitation. Hayi fake. Hayi counterfeit. Ngisho ngensindiso ngqo. Athi uJesu Kristu okhululiwe indodana kaNkulunkulu ungokhululiwe impela. Hey. Jesu Kristu yakhululana. Yabona makukhona into esakubophile. Sothi nangu uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nangu uJesu osindisayo. Cela ungiphinde lesihloko. Hlaka verse 1 kunesihloko. uPetros noYohane phambi kwebhunga. Sengisho leso busi wobo bokuyivesi lo bufunda.
Okay, yilo kusho limnandi. Ngathi hloko. Amen. Usindiso lufumaneka ngaye kuphela. Insindiso usindiso lifumaneka ngaye. Bazalwane lifumaneka ngaye. Sizosho njalo endaweni yaseliwe ngini. Amen. Amen. Zothi insindiso itholakala ngobani? Ngojesu. Ngaye kuphela. Sindisi ngoJesu. Hallelujah. Amen. Ayihlanganiswa nezinye izinto. uNkulunkulu wathanda izwe wakhipha uJesu. Wathi azosindisa abantu. uJesu uphelele. Hallelujah. Unamandla phelele okusindisa. Amen. Amen. Sisindiswa ngaye. Sizobheka ezinye izinto futhi. Amen. Ukuthi siphila nangaye. Sinqoba nangaye. Amen. Amen. Uma sesimukelile insindisa sithatha okunye. Sithatha uJesu futhi sihamba ngaye. Nanokuphetha sophetha ngaye. Hallelujah. Ngoba yena isiqalo nesiphetho. Unguye nini? Izolo namhlanje naphakade. Amen. Akahlanganiswa. Amen. Jesu Kristu akahlanganiswa nezinye izinto. Nensindiso ayihlanganiswa nezinye izinto. Awuthatha insindiso bese ubamba nedlozi. Hey. Hallelujah. Amen. Awuphatha insindiso bese ke nokunye okuyinyanga yakhontsalta. Insindisi imeli iyodwa. Amen. Ayihlanganiswa nalutho. Ngicela uqhubeke. Kuba akukho umbi emhlabeni ogama uThixo alinike uluntu esingasindiswa ngalo. Lo phinde ngisale isiXhoseni. Amen. Amen. Hallelujah. Ayikho insindiso ngobani? Ngomunye. Ngokuba likho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelo ukusindiswa ngalo. Alikho elinye igama. Amen. Ngifuna ukuemphasize le insindise ngoJesu kuphela. Amen. Ngoba sekunabanye abanezinye izinto abathi sisindiswa ngazo. Insindiso ingoJesu kuphela. Amen. uJesu Kristu kuphela wanikwa amandla ukuthi njani sisindiswe ngaye. Hallelujah. Amen. Silapha sizokhumbuza abantu. Amen. Ukuthi insindiso ingoJesu. Amen. uJesu esefikile yahlukaniswa. Amen. Asilapha incwadi kaMahebheru. Izwi kaNkulunkulu empilweni yomuntu lizele ukuzohlukanisa. Ewe. Awukwazi ukuthatha uJesu bese uyahlala ube yilento njani wawuyiye eqaleni. Amen. Uma esefikile wenze njani uyahlukanisa. Izwi kaNkulunkulu liyahlukanisa. Likhipha okudala lifaka okusha. Likhipha umuntu endleleni endala limfake kwentsha. Likhipha umuntu ebumnyameni limfake ekhanyeni. Asizwe Hebrews 4:12. 4 mengaphosisi. Hallelujah. Amen. Verse 12. Amen. Izwi kaNkulunkulu liyahlukanisa. Siya ku 2026 sifanele ukufika lapha sehlukanisiwe. Hey. Ukuze nabasibonayo bazobona ukuthi labantu njengoba bebela bangene noJesu. Hallelujah. Owahlukanisayo. Baze babone imisebenzi kaNkulunkulu ngeimpilo zethu. Nayo into esiyoyenza ku 2026. The Hebrews. Amen. Hallelujah. Sinikizwi ukuba sikholwe yiyo siyokholwa. Izwi malifika liyahlukanisa. Hallelujah. Awukwazi ukuthi uthathe uJesu kodwa uhlale ube yilento oyiyo. Tama Hebrews 12. Hebrews 4:12. Angazi noma nesihloko yileyo mamonakala. Yami nesihloko la. Okay, ayinaso. Yami nesihloko ethi izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Izwi likaNkulunkulu liphilile linjani? Lingamandla. Izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Uma selifikile izwi likaNkulunkulu lifika nani? Nokuphila. Uma izwi likaNkulunkulu kufika nani? Namandla. Uma sithatha uJesu sithatha amandla. Awani. Awani amandla sinikwe wona. Hallelujah. Kona sho yawani. Awukunqoba ini. Sono. Awukunqoba ini? Into uNkulunkulu angayifuni sono. There is why uNkulunkulu ethanda nomuntu okuthakathayo.
Manje umthanda kanjani umuntu okuthakathaka? Siphiwa amandla okunqoba isono. Isiphi isono osukunaso ngomuntu okuthakathaka? Awusho kakhulu? Inzondo. Yes. Asinikwanga amandla ukuthi nje sithulisa abathaka besithi ya. Amen. Sengiyamzonda kodwa ngimnqobile. Sithanda nabasithakathayo. Hey. Ngoba sinikiwe lamandla ngezwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngafunda ku verse 12. Verse 12. Amen. Ilizwi likaThixo liyaphila, liyasebenza. Libukhali ngaphezulu kwenhlele elibazwe macala. Lihlabanisela liye kuthi xhoko embindini, phakathi komzimba nomphefumulo, nasekudibaneni kwamathambo nomongo. Hey, ngikuntshintsha ngishaya isiXhosa, ngicela ukufunda nangesizulu. Ngakho ithi ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisikanhlangothi zombili, lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya. Izwi likaNkulunkulu lihlaba kuze kwahlukaniswe. Uma izwi lifika, fanele kube khona ukwahlukaniswa. Sizubufakazi. Cela ikhulume yathi ibilala kubo. Amen. Wafika izwi. Asaba lahlukanisa. Hallelujah. U2026 sihamba nezwi efanele ngempela liveze ukuthi kuhlabile kwahlukaniswa. Abantu babone imihambo yethu ukuthi izwi lifikile lazohlaba. Izwi kaNkulunkulu liphilile linamandla. Amen. Libukhali kunezinkemba zonke ezisika inhlangothi zombili, lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya, amalunga nomkantja, lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Izwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Yilo elenza umsebenzi wokwehlukaniswa. Akwenzeki izwi kaNkulunkulu lifike kungahlukaniswa. Uma kungahlukaniswa kufikanga lo. Hallelujah. Uma selifikile lona lenze njani? Liyahlukaniswa. Silapha sizohlukaniselwa ukumkhonza uNkulunkulu ngo2026. Amen. Njengoba siyongena sizohlukaniselwa. Amen. Uma uNkulunkulu efika kuAbraham ezombiza, into yokuqala ayenza wamhlukanisa. Abraham phuma ezweni lakini nasehlotsheni nasemzini kababako. Amen. Uma uNkulunkulu esebiza uIsrael ukuba azomkhonza wamhlukanisa. Phuma eGibhithe uyezweni la mina uNkulunkulu emzonjani emzokholela kulo la uzomkhonza khona. Uma izwi lifika liyahlukanisa. Ngoba uNkulunkulu akakhonzwa nokuhlanganisa. Amen. Sizohlukanisa. Njengoba sithi siya 2026 siyahlukanisa. Ofanele kusale ngisono. Amen. Iteam yale nkonzo ithi lokho kungenzeki kubantu. uNkulunkulu wenze njani? Lenta yenziwa yithi. Amen. Even umthetho wahluleka. Hallelujah. Ngenxa yobuthakathaka bani benyama. Kodwa uNkulunkulu wenze njani? Wakwenza silapho. Sithi ngoJesu sizohlukaniswa nesono. Amen. Lokho kuhlula ngoJesu sizokwenza. Asiyeni lapha. Ncwadini kaGenesis. Amen. Uma izwi likaNkulunkulu lifika liyahlukanisa. Izwi la lisibiza khona lithi asiphume khona lithi asiphume entweni zethu. Masiphume esonweni. Bese siyongena ku2026 sibe yilento uNkulunkulu afuna ukuthi masibe yini. Amen. Sizoyithinta nje bese ngiyavala. Ngicela ungifundele uverse 1 no2 kodwa le indaba yami ku3 Genesis chapter 1. Amen. Uma lifika izwi likaNkulunkulu liyahlukanisa. Sizothi abantu abahlukane nesono. Amen. Ngoba nansi into eqhatha umuntu noNkulunkulu isono. Amen. Kukhona abanye abanezono abayiqalile bathi lesi singcono. Asikho esingcono. Hallelujah. As long as kuyisono, fanele senze njani? Asisale ku2025. Lo yanyaka 2026 kube unyaka omusha esiqala
kuwo ngokukhonza uNkulunkulu ngeenhliziyo eziphelele nangobuqotho nangeqiniso. Zisele izinto. Amen. Amen. Asizwe verse 1 to 3. Hlaka verse 1 kunesihloko imbali yokudalwa kwezinto. Verse 1. Ekuqaleni uThixo wadala izulu nomhlaba. Kwakuselubala nje emhlabeni kungekho nto ikhoyo. Inzonzobila yamanzi eyayigubungele konke yayithiwe gqume sisithokotoko sobumnyama. Oh, sithe sikhuluma le ndaba ekseni. Amen. Ngicela nje ukuyisho nangezulu ukuthi ithi umhlaba wawuyihlane elingenalutho. Amen. Uma ubheka indaba yensindiso, insindiso sithola la kuGenesis eqala. Noma uhamba na uGenesis wonke uthola insindiso. Amen. La kuverse 1 uthi eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Bese ithi umhlaba wawuyihlane elingenalutho. Kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezulu kwamanzi. Umhlaba wawunjani? Wawungenalutho. Kwakuba umnyama phezulu kodwa. Kepha umoya kaNkulunkulu wawenjani? Wehla wenyuka. Besikhuluma indaba nabo baba. Ngithi mina akwenzeki umuntu asindiswe umoya ungafikanga. Amen. Ngithatha la lento. Nala kwafika umoya qala. Haleluya, before kuzodala izinto. So veze ukuthi yini edalwayo ukuqala. Amen. Bese wenzani uNkulunkulu? Kodwa umoya wenze njani? Wafika qala. Uma uJesu Kristu ezemhlabeni wadatshula inyama yakhe, kudatshuleni kwenyama yakhe wase kuthulula umoya kakhulu phezulu kwethu ukuze malishunyayela izwi empilweni zethu bese lithola indawo. Amen. Asizwe verse 3. Wathi uThixo makubekho ukukhanya. Kwabakho ukukhanya. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya. Liyamenyezela ivangeli ukuthi makube khona ukukhanya empilweni zethu. Sibizele ukuthi sizoba ukukhanya. uJesu Kristu ekhuluma ngathi uthi sukukhanya akathi sizoba nako. Amen. Uthi mina niyiko ukukhanya kwezwe. Umuzo wakhile entabeni ungesithe noma ungesitheke. So ukukhanya siyiko. U2026 siyangena siyoba ukukhanya. Amen. Hallelujah. Uthini ke mase sekwenzile ukukhanya u4. Bengithi ku3 ku4. Amen. Verse 4. Wakholwa ke uThixo koko kukhanya. Waza wakwahlula ukukhanya nobumnyama. Okay. Ithi ngesixhosa wakwahlula. Ezulu kwahlukanisa, right? Hallelujah. Amen. Sefikizwe. Uma izwi lifika lezi njani? Yahlula. Amen. Uma sesibiziwe sibizele ekutheni sisindiswe siyahlukaniswa. Amen. Sihlukanisela ukuthi sibe yini? Sibe ukukhanya. U2026 siyokhanyisa. Amen. Siyohamba njengokusho kwezwi lakhe sikhanyisela izwe. Amen. Ngokushiso. Aselapha kuMatthew 5. Amen. 2026 siyoba zibani. Siyokhanyisa. Amen. Hallelujah. Sibizelwe lokho. Namezela lokho. Insindi isizele lokho kuba thina sibe zibani. Sikhishwe ebumnyameni, sifakwe ekukhanyeni. Bese sikhanyisela abantu. Njengoba sithi siyongena ku2026 siyokhanyisa. Abantu insindiso bazoyazi ngathi, noNkulunkulu bazombona ngathi, ngendlela esizobe sesihamba ngayo. Amen. Siyokhanyisa. Verse 14. Chapter 5. Verse 14. Nina nilukhanyiso lwehlabathi. Nina nilukhanyiso lwehlabathi. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Akasibuza akathi nizoba yilo, niyilo. Uma umuntu esesindisiwe uyisibani sezwe. U2026 siyokhanyisa. Hey. Zange uthatha imoto. Sizanga lapha kuzothi come and receive. Hayi. Sizothi ku2026 hamba okhanyisa. Hey. Nalizwi lifikile, selihlukanisile nesono. Khanyisa. Songela 2026 siyokhanyisa. Hallelujah. Impilo yethu yofakaza ukuthi uJesu sinaye. Impilo yethu yofakaza ukuthi uNkulunkulu ukhona.
futhi uyawenza umsebenzi empilweni yomuntu. Amen. Hallelujah. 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 Nina ningukukhanya kwezwe. Uma iqhubeka ithini? Umzi omi phezu kwentaba awunakufihlakala. Uyabona makuthiwa umuzi ume phezu kwentaba kusho ukuthi ngamanye amazwi thina siyi-display. Hallelujah. Hallelujah. Uyabona into o-proud ngayo. Amen. Awuyifihli. Amen. So awukwazi ukuthi ungenziwa i-display nezinto ezimbi. Hayi. Hallelujah. Hallelujah. Sibele lokho bazalwane ukuthi ku-2026 njengoba lithi izwi kaNkulunkulu thina siwumuzo wakhile phezu kwentaba. Sibe umuzo wakhe phezu kwentaba sibe i-display enhle. Amen. Abantu baze bakholwe ukuthi uNkulunkulu ukhona bebona thina. Lithi izwi kaNkulunkulu lina nomuzo wakhile phezu kwentaba. Ungesitheke. Sibiziwe abantu sizoba yini? Zibani. Sizoba umuzo wakhile phezu kwentaba. Hallelujah. Hallelujah. Asihambeni kanjalo. 2026 sihamba kanjalo. Amen. Hallelujah. 15. Amen. Amen. Kana njalo isibana silunye kwasiqudelwe ngethunga. Koko sixhonywe endaweni yaso. Sikhanyisele bonke abasendlwini. Amen. Ithi nomuntu kasokheli isibane asibeke phansi kwesitsha. Kodwa usifaka othini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Leli ivangeli silimukele ukuthi sizoba zibani ezizofaka othini ukuze sizokhanyisela bonke abasendlini. Njalo. Futhi bonke abantu abayosibona abaseduze kwethu fanele babone umehluko ukuthi izwi lifikile. Fanele babone umehluko ukuthi sisindisiwe. Sindiso singayikhulumi. Kodwa siphile. 2026 asiluweleni lokho. Mhlambe kuhlulile ngo2025. Mhlambe kuhlule ngoba bekuzama thina. Ngo2026 ake sishintshe sithi lokho okwahlula umuntu. uNkulunkulu kwenze njani? Akusoze imhlolo. Kuyenzeka. Bese sithi Nkosi ngo2026 sizokhanyisa. Sizoba zibani kubantu. Abantu bazoyibona insindiso yakho ngami. Hallelujah. Kulo 2026. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu nomuntu kasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha. Kodwa usifaka othini khona sekubakhanyisela bonke abasendlini. Abantu abaseduze kwakho kulo 2026. Kodwa siqala manje. Amen. Ababona ukuthi sindisiwe. Hallelujah. Abayazi insindiso ngawe. Ake unuka iphunga lensindiso. Amen. Ungathi umzalwane unuka iphunga lenzondo. Hallelujah. Unuka iphunga lenhlelo. Amen. Ake unuka iphunga lobuNkulunkulu ngo2026. Kuvela ukuthi izwi kaNkulunkulu lifikile la kwahlukanisa wabasibani. Nabaseduze kwakho babe nofakazi bathi lo usindisiwe. Wazana neNkosi. Ngenxa yenkambo yakho. U16 bese ethi Makukhanye ngokukwanjalo ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuze bayibone imisebenzi yenu elungileyo bamdumise uYihlo osezulwini. uNkulunkulu usibizela ukuthi sizokwenza imisebenzi elungileyo. Hallelujah. Ngo2026 sizoyenza ke manje imisebenzi elungileyo. Le revival babo umonakalo kufanele ikhipha abantu abayokwenza imisebenzi emihle njengabantu. Amen. Amen. Hallelujah. Ngo2026 abantu babone ukuthi insindisile. Ake ukuthi noma abanye behluleka bese kodwa uthi wena mina ngizoyiveza insindisi ukuthi yini ngo2026. Amen. Usikhethe nje wena uthi Nkosi lokho okushoyo mina ngizokwenza. Ngamandla akho ngizokwenza. Lithi izwi kaNkulunkulu kanjalo ke makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle. Hallelujah. Imisebenzi emihle ezoba nobufakazi bokuthi insindisi ifikile. Akusukusho. Akusukucula. Hayi. Hallelujah. Sasindiswa kabi sasindiswa insindisi sihlanganiswe nemali. Abantu sebazi ukuthi ukuze kubonakala ukuthi usindisiwe kufanele kube nemali. Akusinsindiso leyo. Ngizangazi ngayibiza ngani.
Hallelujah. Hallelujah. Abakhona abanayo imali bengasindiswanga. Njalo. Sasindiswa kabi, sesasindiswa ukuthi sesasindiswa ngesikhathi la kuthiwa khona uma kuthiwa usindiswa uzobonakala ukuthi izinto zakho uvuleke e-university. Uthola scholarship, ufunda ube udokotela. Kodwa abadala babesindisiwe, insindiso babeyiveza ngemisebenzi emihle. Hey. Kanti futhi intezelo uNkulunkulu emhlabeni ayinika umuntu amandla okwenza imisebenzi emihle. Amen. Lithi izwi kaNkulunkulu ke kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi emihle. Sifuna abantu abazoba noma ayibe kanje. Sifuna abazalwane ngo2026 abazoba nemisebenzi emihle. Njalo. Ngoba besindisiwe. Ewe. Aw. Hallelujah. Abazoba nemisebenzi enjani? Emihle. Ngoba uNkulunkulu ufuna imisebenzi enjani? Emihle. Insindiso iletha amandla kumuntu okuba enze imisebenzi emihle. Bakhona abantu abanazo imoto enkulu kodwa banazo ngokubulala. Hey. So why sifuna ukufana nabantu abanjani? Thina sibizela ukuzokwehluka. Noma ungenalutho kodwa kubonakala imisebenzi emihle. Noma unako-ke kodwa kubonakala yini? Imisebenzi. Ukukhanya kwenu makhanye phambi kwabantu. Aseni ku 1 Peter sengiyavala. Hallelujah. Amen. 2026 siyokwenza imisebenzi emihle. Siyothela ithelo zikamoya ngoba insindiso ifikile. Hey. Lesi sipho singuJesu saletha imisebenzi emihle. uJesu Kristu wenza nokulunga kaNkulunkulu esasingenako. Wasinika kona. Sithi lento siyoyenza ngale 2026. ngaphesheya. Ewe. Sisuka nawe la. Amen. Soyipractice ngale. Amen. Hallelujah. 2026 akube unyaka ohlukile empilweni yakho. Uyazi uyiphila insindiso uzusho na uthi ngayiphila insindiso. Hey. Uyizwe nje nawe iphila kuyinsindiso, cha ngayiphila insindiso. Hey. Ungathi nobuza ngensindiso uthi kodwa angikho sure. Thina singabazali siwona unye uhlobo labazalwane. So uhlobo lisaba ijudgment. Ngikhuluma iqiniso. Mangabuza abazalwane abaningi namhla ukuthi mangafa kuyenzakalani? Uyangabazi. Hey. Muzethe inama ngazi nje. Ngathi le ngane wami sakhula xoxela nama ngazi nje ngizwa ngento ethi qhu washela ugwala. Hallelujah. Asikho sure. Why singekho sure? Siyayazi imisebenzi phela ngabakhohlisa abantu. Kodwa ngeke uyikhohlise wena. Hallelujah. Hallelujah. Ake sibe ishokeke. Ngo2026 asibe njani? Sure. Asiyokwenza showcase ngo2026. Siyophila insindiso no. Abantu abazothi bebeyibheka bathi nansi insindiso kade sikhuluma ngayo. Hallelujah. Abeyima bewuwe oyoyenza ngo2026. 1 Peter chapter 1 verse 11. Amen. Amen. Into uNkulunkulu angayifuni isono. Hallelujah. Hallelujah. Uma umuntu enza isono uzenza isitha kuNkulunkulu. Hey. Isono imisebenzi emibi. Hallelujah. Kodwa ukulunga imisebenzi emihle. Yileso yenza ku2026 siqala manje. Le nkonzo izosinika lokho, le revival isilethele lokho. Sokwenza imisebenzi emihle. 2026 siyohamba kahle. U2026 siyohamba njengoJesu. Hey. U2026 siyohamba njengabapostoli. U2026 siyohamba ngokulalela umoya ongcwele. U2026 siyohamba njengokusho kwezwi likaNkulunkulu. Hey. Asiweli nje. Uma uJesu Kristu athi asiyeni ngaphesheya ekhuluma nabafundi bakhe, wayene appointment ngaphesheya yokukhipha amadimoni. Lithi izwi likaNkulunkulu kwakunendoda ebanjwa amadimoni asimanga. Kodwa mayisefikile uJesu, amen, kuba nomehluko. Amen. La madimoni afakwe engulubeni. Abanye abazami bengayidli nje ingulube namhlanje. Hallelujah. Ngoba amadimoni acelela ukungena engulubeni. Kukho into engiyithanda lapha kule conversation kaJesu namadimoni. Yezwe omunye uthi masikhiphe umoya, we are discussing with amadimoni. Wathi sithatha Jesu. uJesu uxoxa nawo amadimoni uthi ngobani? Uthi ungubani?
athi singuligiyoni ngoba sibaningi ukhuluma nawe uyawa interview washo njalo umuntu wathi interview amadimoni lo Jesu wa interview baxoxa kwane conversation acela amadimoni enze petition macela amadimoni awalalela uJesu thina sikangakanani niyazi le ndaba zami ngixoxa noma senzothi manje sengiheretic ngisho amadimoni mina ecela athi siyacela ungasisi kule yandawo abekhuluma ngayo baba ekanizo le ndawo athi singekhona athi siyacela ungasisi kule yandawo olalela uJesu athi ngimiseko athi sifake la kulezi ngulube zaso 2000 awucabanga mhlambi umuntu eminingi kangaka ngiyabona yizindaba ngiyabona izimvu zikababu ubonakaleni ukwintaba ngathi ngesikhathi sika Jesu kukhona indoda enamadimoni ezocela amadimoni ethi sifake kulezi haleluya athi sifake ngulubeni yazi uJesu wayazi ukuthi ingulube ezabantu futhi wayazi iveli yengulube imfuyo yomuntu ineveli nengaka kodwa wawafaka and there is a revelation nglobo why kufanele kushumayele ivangeli nengulube kufanele ishumayele ivangeli ofast ezweni sengizothinti ngithi ingulube kufanele ishumayele ivangeli amen ngoba ubane azange ingulube ifaka amadimoni afake engulubeni babe yogijima nina abafana bayomemezela kuthi kwenzeka isimanga sekufika indoda yakhipha amadimoni endodeni ebihlala entabeni amadimoni angene engubeni zenu sekwenzeka isimanga ivangeli selifikile lokuthi amadimoni awongene emanzini aphonseke laphana abantu balahlekelwe imfuyo yabo kwakukushumayela ivangeli ngoba uma ivangeli lifika vele kufanele lilahleke imfuyo sinemfuyo thi njengesona khona babe nemfuyo yenzondo nje athi mina azaziwa kuthiwa lo uzokuzonda kabi awuyimfuyo yakhe wazi ukuthi ucebile ngenzondo kuthiwa nje yabona ukuxabana naloyo naye ezazi athi nangeke ngikhulumisa unyaka wonke kodwa mafika uJesu akulahleke imfuyo ngoba sinaye ingulube sinayo ivele ngaphezulu kwevangeli amen haleluya haleluya so uma efika uJesu kuba nomehluko haleluya asifundeni ke ku verse 11 verse Peter amen babethetha ngesisa enyamusenzi so sorry mama yimo okulokhulu chapter 2 haleluya verse 11 khona lapho lapha verse 11 kunesihloko isimilo somuntu okholwayo isimilo somuntu okholwayo umuntu okholwayo unesimilo sasaza ngesimilo isimilo yini in English yini isimilo in English laba baya abafunda ekoleni zabelungu yakhokha phela abazali bakho yakhokha abamona isho sisi i-character yena kasho nokuthi character usho thole phezulu khuluma kumanje say what it's a character amen ziyasikole phela ziyasilungisa lezi ngane zanamhla umuntu i-character zithi i-character haleluya i-character haleluya ithini ngalelo lokhona ihlobo isimilo somuntu okholwayo isimilo umuntu okholwayo unesimilo ku-2026 sifuna isimilo somuntu okholwayo so 2026 mina ngoba besithengiseni sangaphesheya siyowenzana sifuna lesimilo uNkulunkulu ufuna isimilo kumuntu okholwayo umuntu okholwayo isimilo sakhe asifani nesimilo somuntu ongakholwa ngoba wehlukanisiwe wafika izwi lamhlukanisa ngoba kwenzeka izwi lifike lingahlukanisi ububu umnyama manje ukukhala sifuna isimilo sokukhala haleluya haleluya njengomuntu okholwayo sifuna isimilo sani awungathi ubheka kungabazi uthi wamakhunwa ngawe kuthiwa umzali kuthiwa hawu nosibani yakholwa ukwena example embi ekolweni ake ushintshe ngo2026 nawo amandla eza ngoJesu okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka ake siyeke imoto ake siyeke imali ake sifune i-character yomzalwane ukuze sibe yibani
Mongabe bathi umama ongayihloniphi indoda ihlonipheke ngo2026. Hey. Mangabe bathi ubaba ongayikhiphi imali ekhaya. Keep. Khipha imali phela. Amen. Akawushintshe nje. Hey. Kumnandi ekhaya ngoba usindisisi. Hey Nkosi. Mangabe ule ndoda ehongayo awazi amadoda ahongayo. Lethe kungakaqedwa laqedwa ukuthi kukhulunywe makukhunywa umkakhe isevongile. Yazi nje izinto ezithi haleluya. Awuye ukuvonga. Awufunda ukulalela. Amen. Bathiwa sicela imali uyikhiphe mayikhona. Imali ayingaphumi ngeside. Umuntu. Ayazi uyi-pay slip 2026. Hey. Sizofuna i-character kule ndawo. Sizofuna i-character yobuKristu. I-character yobuKristu ubuqotho neqiniso. Ukukhanya. Kwazeke umzalo ngithi umzalwane. Ngangabazeki. Akholwa yena ukukholwa kodwa iyasazi kahle. Confuse abantu. Hallelujah. Confuse abantu. Nathi uyasithithisa. Singabazalwane. Hallelujah. Wenze njani? Uyasithithisa. Yamazi umzalo ohlabayo. Bona abazalwane abahlabayo banameva kuhlaleke eduze kwakhe. Uhlele eduze kwakhe uyezwa uthi bengihlele eduze komunye umuntu la. Yakho nona unezinto. Mangakhali ngesikhathi lebo inkonzo iphuma nini? Iphela le revival. Ukunomuntu ambonayo uma kuyilo. Aveze uyahlaba kuhlaleke eduze kwakhe. Ithe sizofuna iphunga lensindiso. Ake sinuka insindiso ku2026. Ngalo ngiphindele isihloko. Isimilo somuntu okholwayo. Isimilo somuntu okholwayo. Isimilo somuntu okholwayo yenye into. Ubuthixo. Amen. Isimilo somuntu okholwayo. Ubuthixo. Ukubonakala ubuNkulunkulu kuso emhlabeni. Ngoba uJesu Kristu uyila. Uyisibani. Uthi ninake nani niyibani. Ngoba nani nini ningama Christians. Amen. Hallelujah. Ake kubonakale kithi ke lokho. Sizofuna lokho la. Kumasuka lela 2026 siyo display manje. Sibe umuzo wakhile phezukwane phezkwentaba. Bantu bayibona insindiso bathi nansi insindiso. Nansi ya. Bamemeza njengoJohana. Wathi bona uJesu wathi nali udlu kaNkulunkulu elisusayo izono zezwe. Abathi abantu bebona bathi nansi insindiso. Hallelujah. Besho wena. Uhambela bathi nansi ini insindiso. Singafunda 11. Ndiyanibongoza zihlobo zami. Kaloku nizimbacu nabaphambukeli. Ngiyanibongoza. Ngiyanibongoza. Ithi ngiyanibongoza bani? Zihlobo zami. Zihlobo zami. Asinenge Apostle Paul. Sinengele 2026. Ngiyanibongoza. Bahlobo bami. Ku2026. Asibe nesimilo. Hallelujah. Sasezulwini. Similo sakuphi? Sasezulwini. Asibe nesimilo sikaNkulunkulu. Sibe nesimilo sikaKristu. U2020 ngiyanibongoza. Bahlobo bami, mayiqhubeka ithi. Ngoko ke phikisanani nayo iminqweno yesimo senu esidala. Phikisanani nayo iminqweno yesimo esidala. Sahlukaniswa sakhishwa. Days malifika lenze njani? Yahlukaniswa. Yakhipha esimene esinjani? Esidala. Bathu bancenga ngoba lento sabavakashela. Ngiyazwa ukuthi ngithini? Lento isono samba sibuye sikukhumbuze. Ngisho isono. Nahlala uma ngaba ubhudi kuyona ihambe njani? Ithayibo. Samkhumbula yini? Kwakumnandi. Sindawonye. Kodwa siyancengwa. Izono nje into uma uphila nabantwana baIsrael bahamba bebone yonke inhlobo yemangaliso uNkulunkulu. Abantu bethokhona abantu ababelikhulu abantwana baIsrael amanzama bathenza iGuard of Honor ngapha nangapha bahamba emhlabathini owomile. Uthe sekunjalo bathi asikwazi ukulamba thina sifune buyela kuphi eGibhithe. Nezono zinjalo ziyamkhumbuza umuntu. Zithi kwakumnandi wawungalambi. Wocabanga emakuthune nenkinga emshadweni. Bakukhumbuza sona. Uthi yabona ile nsindiso.
esawulamba wena ngifuna ukuba phezulu amen Amen. ithini sono That's why you love. ayilensindisi amen khonsi sofakazile la wathi wayenza izinto amen Amen. sekuthiwa noma kulethwa imali kuthiwa nawo 500 ngeviki sithi sona yabona insindiso yakho amen Amen. siyakukhumbuza kodwa lana senjani siyancengwa eloyiqa ufunde yonke again uverse 11 lesisathu ndiyalibongoza zihlobo zam, kaloku nizimbacu nabaphambukeli kweli lizwe. ithi nizihambi nabafokazi ngezulu ngesixhosa sithi nizimbacu nani Nabaphambukeli. nabaphambukeli futhi siphambukele asisiba bala siphambukile nje okwesikhashana kodwa sisiba bala akwazi ukuthi ufike ezweni besikhuluma lento kuseni akwazi ukufika ezweni bese ufuna ukukhuluma sengathi izwe lakho We. uyadelela phela ngokunjalo amen Amen. uma ufika ezweni uyahlonipha ngoba usiwo umfokazi ezweni thina njengoba sila emhlabeni singabafokazi asikwazi ukuphila njengezwe We. fanele nezwe mali sibheka libona ukuthi laba bakusiba bala We. haleluya why safuna ukukhuluma manje nathi sasafuna ukuvota angisho ukuthi asivoti ngifuna nizwe kahle ngithi sasafuna ukuvota ezweni esingabafokazi kulo sarejistela ukuvota haleluya lithi izwe singabafokazi sihambi thina sithi make orejistela ukuvota siyovota nathi sehleli sinethezekile lithi sizihamba asiphile njengani njengehamba haleluya Hallelujah. sinomthetho wezwe esinjani esibuya kulo okuyizwe kaNkulunkulu mayiqhubeka ithini ke Ngoko ke phikisanani nayo iminqweno yesimo senu esidala. phikisanani nayo yaphikiswana nalento We. ngezulu lithi ukuba nidede ngincengela ukuba nidede ezinkanukweni zenyama ezilwisana nomphefumulo noma ezilwa nomphefumulo haleluya Hallelujah. siyatshelwa noma siyanxuswa ukuthi sidede kulezi zinto ngo-2026 noma siyongena nje kuthiwa sidede kulezi zinto khona iy'nkanuko ezolokhu ubuya zihlebela zithi hayi bo mngani usangikhumbula yini Hey. dede njengomhambi enze njani thetha 2026 siyathetha nangu 12 esezokukhuluma le nto efunakalayo amen 12 Izimilo zenu mazibe zihle kangangokuba izimilo ini funeka isimilo Hey. funeka yini Isimilo. izwi likaNkulunkulu lize kumuntu lizokwakha i-character isimilo lithi izimilo zenu mazibe njani zihle kangangokuba nabahedeni baniqonde ukuba aninabala. izimilo zenu mazibe zinhle nabahedeni nedeni umuntu ongakholwa ngabo abantu abangakholwa mabekubona kulonyaka babonile ukuthi umntwana kaNkulunkulu Hey. okay asishiya lo nyaka amen Amen. haleluya ngavele sonjani Somoshile. sesiyawela asithi-ke ngo-2026 abahedeni abenze njani Mababone. isimila sikhulume abahedeni baze basho uthi lo kanjani Sincere. Akanabala. akanabala haleluya sithi sa-2026 manje sithi siyoyenza haleluya Amen. sohamba kahle iphelele cela uyiqedele Xa kunjalo ke baya kuthi nokuba bayanityhola ngokungcola babuye bavume ukuba nimsulwa. uma uhamba kahle phambi kwabantu bathi noma bekukhuluma kabi beshizini uke wezwa umthakathi zami ukuthakatha amen ungathakatheki agcina athi kuthakatha wena ugcina ashintshe kube uyena ufathi lo uNkulunkulu fika lo nawe nabo ndolo wathi phela sithakatheki thina bazalwane uma uthakatheka kanjani ngisho umzalwane ngathi athi khona umzalwane uthi ufakaza ekhuluma ngomntwana wakhe uthi uyisathanism namlalela kadala kodwa makuno Jesu Satanism no Satanism isebenza thina sithakatheki yazi wasingathakatheki Sino Jesus. wasingathakatheki Sino Jesus. sino but khona okunye izwi kaNkulunkulu masifunda incwadi kaColossians chapter 3 mangaphosisi
lithi mina ukuphila kwenu kwenzenjani nobani ubani so ufuna ukuphila kwakho kufanele yini uzaze njani uzongena kuKristu there is why methi afika umthakathi vela abona umlilo noma methi afika emzini wakhe vela abona amanzi wafanele undlula ngani umuthakatheka singakhuluma ama-languages amaningi ngeke sivele sithi ingoba wonile kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyavumela izimo ukwenzela ukuqinisa ukukholwa kwenze ukuthi uthi mhlambe kudala wawo ekukholweni sazi mhlambe uwile amen kodwa umzalwane yena ngokwakhe akathakatheki sanikwa amandla phezulu kwemimoya yonke hayi phezulu kwemoya ethize akakwazi ukuthi umuntu angakhuluma nedimoni athi ngedimoni uzolwa nomzalwane akwenzeki umzalwane umuntu onamandla phezulu kwemimoya yonke haleluya amen sinekiwe lawo mandla noma kuzokhulunywa ngomzalwane idimoni liyamtshela lo zokhuluma lo muntu uma uyekayo omunye angikwazi ukuyala ngani phila kwakho kufihliwe nobani ngoKristu kubani kuNkulunkulu amadimoni ngelinye ilanga akhishwa amadodana kaSkiva sayikhumbula lo ndaba think uzenza sebe angaphosisi akhishwa amadodana kabani ngoba abona oPaul bayenza bathi ngegama lika Jesu phuma kulomuntu nabo bayenza lento ebizwa ukuthi exorcism amen bayawakhipha amadimoni ithi zikaNkulunkulu abashayi but before ebashaya athi uPaul siyamazi noJesu siyamazi nina ngobani ngoba unregistered emadodaneni kaNkulunkulu kwelikamoya nina nike bandleni labalungile kwelikamoya sibheke amagameni kwelikamoya anitholakali thatha ama chance kodwa umzalwane idimoni liyamazi uPaul siyamazi noKristu siyamazi uJesu nina ngobani umzalwane akathakatheki bhaliwe igama lakhe ibhaliwe igama lakhe ebudodaneni nasebandleni labalungile ntabeni yasesiyoni eJerusalema elisezulwini umzalwane igama lakhe libhaliwe amadimoni ayakwazi lokho noma wena ungeze wakwazi lawo mandla esiphiwe wona amen asivaleni ngale ncwadi yopha ngidathanga isikhathi eside Isaiah 6 amen sivala ngale ncwadi amen lapha Colossians kodwa mhlambe before sifike kulo ncwadi noma umonakala acela uhlehle kancane uye ku chapter 1 mhlambe yiyo lento befuna ukuthi chapter 1 uyifunde amen hallelujah kodwa lapho kuPeter ku chapter 1 hallelujah kunesihloko lapha ku13 ku chapter 1 kaPeter angabe uyakhe naso isihloko ziphatheni ngokwemilowo yakwaThixo yini imlowo iphinde bazoyizobaza ngelosi ziphatheni ngokwemilowo yakwaThixo yini imilowo hallelujah ithi ziphatheni ngani ngokwemilowo mabungcwele ziphatheni ngani mabungcwele hallelujah siyayala ukuthi masisiphathe ngani mabungcwele ngo-2026 masisiphathe ngani ngobungcwele noma sithi siyawela soyiphatha ngani ngobungcwele uNkulunkulu ufuna abantu abazoyiphatha ngobungcwele amen haleluya asifunde kuverse 14 no15 amen zikhaliseni ukululama ningaziphathi ngendlela ebeniziphethe ngayo ngokuya beningekazi into ngokholo okay ngale yandlela endala naniziphatha ngayo shintshani ke manje haleluya kukhona indlela endala ebeniphatha ngayo kwafika ivangeli kwafika izwi lithi ke shintshani ke manje yehlukani sana acela umphindele lo verse zikhaliseni ukululama ningaziphathi ngendlela ebeniziphethe ngayo le ndlela ebeniphethe ngayo ungabusayiphatha ngayo ngokuya beningekazi into ngokholo bengazi lutho wayinizobehave njengabantu abangazi lutho senazi beningazi lutho seniyazi manje yenze njani ziphatheni njengabantu abanjani ke
abaziyo 2026 sizothatha lokho uthi masiyale ku2026 sihambe njengabantu abanjani abaziyo amen ukhona okhulume la lithi ufakazi wathi thina sasingenangqondo hey sasingenayo vele ingqondo uma ungenayo ingqondo utshethe uhlakaniphile usungahlakaniphanga uyatshela wena ukuthi uhlakaniphile amen that is why sasenza izinto ezingenangqondo kodwa si proud ngazo lithi izizwe kaNkulunkulu sasingazi lutho sesiyazi-ke manje lithi ke masibehave njengabantu abanjani sishiye indlela enjani endala yokwenza izinto khona indlela esasenza ngayo ini lithi masihluke cela uqhubeke nami verse 15 kwinto yonke yibani ngcwele kwinto yonke uma ngabe kuthiwa zikhona izinto amen ziningi kodwa kwinto yonke yenze njani yibani ngcwele bazalwane kufuna kuba ungcwele ngiyathanda uma ngikhuluma ngobungcwele mina ngibuza ukuthi yini ubungcwele ngizomxolela phinde kuvukele into ukuthi nguthisha leswami ngizombuza ngamangala because ngifuna uku-engage haleluya amen ngishumayela nje ngaleso sikhashana kodwa inkonzo yami le amen yini ubungcwele holiness okay uma is like it's a tautology ubungcwele yini ubungcwele ukwenzani ubungcwele angichaze ukuze ningasabi uma uNkulunkulu efika kuMoses entabeni la ambizela kuyo wathi ngokuba wawungenathuli lokasifutha uthuli nje wawungenathuli intaba yemikuyo ayingenathuli yayihlukile yayine green grass inegolide nesiliva yayibenyetela awuthi uzale ekudeni ukuthi ansi intaba kaNkulunkulu pho wayelusela kuyo yini yenza ukuthi uNkulunkulu athi le ntaba ingcwele cela ukhumele phezulu wayephaya yena la kukhona uNkulunkulu into uNkulunkulu wayikhetha wathi le sekukhona mina seyahlukile wayehluka kukhona yena. That is why nathi sibizwa njengabangcwele ngoba kwenze njani kufike yena empilweni zethu sinanti ngifuna nje specific ngalo uNkulunkulu sinani yebo ngifuna specific ngalo Jesu sinani sinomoya njani yebo sinomoya ongcwele uye kumoya ongcolo umoya ongcwele owenza umuntu abe njani uyahlukanisa ihlukanisela uNkulunkulu ubungcwele lokho ukuthi uhlukanisiwe wahlukanisela ubani uNkulunkulu manje lithi yibani ngcwele futhi yehlukanani nezinto nihambe njengalokho uNkulunkulu ezinjani eshilo manje nje yibani ngcwele yehlukaniswani nahlukanisela ubani uNkulunkulu u2026 siyahlukaniswa sahlukanisela ubani ngoba abantu benze njani babona imisebenzi yethu emihle azanda isimilo sethu sikhuluma ukuthi thina sinani sinobuNkulunkulu cela uqhubeke kodwa ngifuna ukuveza amen kaloku uThixo nibizileyo ungcwele noThixo sibizile unjani amen sizwana ngabantu ewe amen zezinye inceke ukukhuluma izolo lithi khona ezinye inceke zibizwa abantu ngo spiritual father sebeze ne appearance ya modifying ukuthi ifana ne spiritual father sakhe sibizwanga thina ngalomo nasibizwe uNkulunkulu ukuthi sofana naye ewe njengalokho uNkulunkulu enjani nani bani njani istandard uNkulunkulu ngazi ngoba istandard kubantu ukuthi badidwe yini standard sensindiso sihayi amen uKristu Jesu akusina abaphostoli akusina uPeter ngawo umpostoli uPaul ethi lingisani mina njengalokho mina ngilingisa bani Kristu njengalokho mina ngilingisa uKristu futhi ngoba nina niyahluleka ukumbona uKristu amazi bhekani mina ngimbekile what standard say same uKristu bathi babona ukuthi laba bahamba njengo Kristu base bethi bayini angamaKristu azange nje beyigamela aqhamuka ngoba kuthiwa abakhuluma kakhulu ngoKristu babona inkambo haleluya ake bheke inkambo ukuze kuthiwa singamaKristu singazisho amen ibangcwele njengalona bizile njani 2026 siyoba ngcwele
Njengalokho losibizile njani? Okay, asiqhubeke na. Kanti ke nezibhalo zitsho ukuthi yibani ngcwele ngokuba mna ndingcwele. Yibani ngcwele ngokuba uNkulunkulu njani? Ungcwele. Siyazingcwelisa ngoba uNkulunkulu osibizile njani? Ungcwele. Insindisi izele lokho. Jesu Kristu wenza lo msebenzi empilweni yomuntu. Moya ongcwele wenza loyo msebenzi. Moya ongcwele phela. Wenzani ongcwelisa? Hallelujah. Upasopho ngawo. Amen. Amen. Umoya ongcwele wenze njani? Uyangcweliswa. Okay, asiqedeke la ku-17 lozisho noma 18 ya. Xa nimnqula nithi uThixo ngubawo ongenamkhethe, ogweba lowo nalowo ngokwezenzo zakhe. Ngoko ke mnikeni imbeko logama nisesemhlabeni. uThixo noma uNkulunkulu ososibizileyo uhlulela ngokwesenzo. Ngibona leyo ingene. Uhlulela ngokwani? Ngokwesenzo. Bebazalwane le ezulwini kuyobheka izenzo. Akubheka ukuthi wacula kamnandi kangakanani. Wawufundisa kahle kanjani. Wawushumayela kahle kanjani. Hallelujah. Kodwa kuyobheka ini? Izenzo isimilo. uNkulunkulu ufuna amadodana. Angibeke kanje. uNkulunkulu ufuna indodana yakhe. uKristu. uNkulunkulu ebheka kufuna uKristu nezulu. Lazi ubani? Lazi uJesu. There is why character yakhe kumele yakhiwe ifane nekabani? Uma icharacter yakhe ke yafana nekaJesu, uma ufika ezulwini izulu liyavuka. Ngoba libona ubani? uJesu. Nansi image uNkulunkulu ayifunayo. Amen. Inkambo lathi umuntu bemshaya nayo indaba manje lathi umuntu benjani bemshayile bamzwisa umhlungu athi baba benze njani axolele bathethelela benjani bakwazi abakwenza ethi umuntu ekuthukile umuntu okuthuka kubeka ingcawo uvike umbingelele sabona manje sinayo indlu character. Sawubona manje unjani uyaphila noma uvuka uqumbile thina sivuka siqumbile ke hayi ngeke ngithuke kanje kodwa kufuneka icharacter kabani umuntu umazi lo akangifuni kodwa ufike nasengathi njani awazi azazokwenza isilimo athi mesedinga usizeze kwena ivukele lo ngiyazi nje abamfuni kodwa kume inkambo kaKristu mina ngumKristu ngo-2026 mina ngumKristu njengoba edinga usiza ngimsize ngoba mina ngiyini ngumKristu ngumKristu phela mufuna incwadi amaRoma isifundisa lo. Hallelujah. Kufuneka lento kumzalwane. Okay, asiqedeke. Funa uveza nje into engamsiza umuntu. Khona lapha 18. Nazi ukuthi khumbulani ixabiso enakhululwa ngalo kwihlalo ibingento yokhokho benu. Anihlawulelwanga nganto ichitshayo. Okay, I'm sorry mama ngicela ukuva, ngicela ukufunda ngelungezwi. Khona into engifuna ukuyiveza. Ithi nazi ukuthi anihlengwanga ehambeni kwenu okuyize enakunikezwa ngawoyihlo ngezinto ezibhobhayo. Ngifuna sandalane lamazwi. Nazi ukuthi anihlengwanga ehambeni kwenu okunjani okuyize. Bese ithi nakunikezwa ngaboyihlo ngezinto ezibhobhayo. Iziphi ezinto ezibhubhayo kuthiwa zanikezwa lokuhamba kwethu okuyize ngoba babethu asilaleleni okuyize enanikezwa ngawoyihlo ngezinto ezibhubhayo isiliva negolide. Bazalwane insindisa isinikanga isiliva negolide. Uma uJesu efika akafika empilweni yomzalwane uzomnika isiliva negolide. Why? Ngiyabhubha. Lithi obaba benu babene ability yokunika lezi zinto. Amen. uNkulunkulu uze ukuzonika into engaphuphi. Nezobazana namhla abakhuluma bethi uma umzalwane isiliva legolide kaNkulunkulu yebe la kodwa sinikwanga lona ngensindiso. Zanika ukuphila okunguna phakade. Zanika uxolo
zanika ukuthanda, zanika ukukholwa, zanika ubumnene, zanika ukubekezela, fruit of the spirit. Amen. Okuyizinto ongeke uthenge ngegolide nesiliva. Hallelujah. Lithi lokuhamba kwenu okuyize nakunikwa ngaboyihlo ngezinto ezibhubhayo, isiliva negolide, obeshiyelwa abantu amafa, beshiyelwa imali. Kuthiwa qhubekani niphile njengalokhu sasiphila, bafana nibambe legesi. Abazana abaningi namhlanje bafuna ukwakha ilegesi, asakhi ilegesi. Ngazi lento noma yaqala igeneration lelegesi. Yabona le story lesi sacorrupt abantu abaningi. Athi yaqalwa yiso kuthiwa wakha ilegesi, wakha empire. Abazana mhlawumbe kama that's why abafundisi beshintshile. Amen. Beshumayela imali bakha ama empire. Amabandla amaningi namhlanje akusesiya amabandla, ama business abantu, kwakho ama empire. Makushona bamona kwafuna ukuthatha umamona kwawo. Ngani uma nokwenza njalo inalo? Njobe ningasangimeli mina. Ngoba ngofika ikhuluma. Kananenza ibusiness. Hayi Nkosi yami. Ngaphela kuyaphuma umnikelo mayiqoqa umnikelo ngisa bank account ngasaba na access. Hawo, emadodeni angaka kasekho ongama afundisi. Hayi indoda yamasebenza kanzima kabi. Kwakhe ulegesi. Lithi nina nihlengwanga ezintweni noma uhambe lwenu njani oluyize enanikezwa ngabobani ngezinto ezibhubhayo. Insindiso mayifike empilweni yomuntu ayilethi isiliva negolide. Insindiso ize kumuntu onalo isiliva negolide, nonalo iyamdinga insindiso. Amen. Asizwe ukuthi ke sihlengwe ngani. Nahlawulelwa ngegazi elixabisekileyo. Nahlawulelwa ngegazi enjani? Elixabisekileyo. Ithi ngezulu elinqabileyo. Uma kuthiwa into inqabile kuthiwa iskulls. Ngisho kahle. Hallelujah. Yakhokhwa kimi. Hallelujah. Iskulls. Hallelujah. Amen. Ayitholakali kalula. Gazi kaKristu alitholakali kalula. Kodwa linenani elingaphezulu kwazo zonke izinto. Lithi ke sahlengwa ngalelo gazi. Hallelujah. Okay, cela uqedele. Nahlawulelwa ngegazi elixabisekileyo lexhwane elinguKristu ongena sisihla nasiphako. Hallelujah. Nasiphako. Bongena sisihla nasiphako, ongenacala natenjalo nabala. Sathengwa ngalelo gazi enjani? Kodwa hayi isiliva negolide. Bona umuntu mechome ethi mina ngumzalwane kubonakala ukuthi noNkulunkulu nemali bombona akazilutho. Kazilutho ulahlekelwe izinto ngale khona izinto eziyofuneka ngale. Hayi mama. Phezulu ngale akuyifuneka kodokta. Le certificate esibeke ebondeni zosala la. Dokotela nokumeli. Ngale khona izinto eziyofuneka uNkulunkulu ayini kumuntu ngoJesu. Zivaleni ngale ncwadi lebazalwane. Siyavala. Ephesians 2. Amen. Ephesians 2. Ngiyithanda ke le ncwadi. Khuluma izinto zibeningi ngesikhathi esisodwa. Ngithe uJesu mayefika uzosindisa. uJesu expect ya specialize ngokusindisa. Amen. Mayefika nje yasindisa. Mathi wafaka uJesu la kuvela insindiso. Amen. Yesu wathi nakuvela siphakamisa ubani? uJesu kuvela insindiso. Ngena uJesu kuvela insindiso. Amen. Sizwe ke sofunda verse 1 2 3 bese siyajump. Indaba yami lapha ku 10 verse 10. Amen. 1 2 3 bese siyajump. Ephesians 2. Ayina sihloko. Siphume ekufeni sangena ebomini. Siphume ekufeni singena kuphi? Ebomini. Ngani? uJesu. Yesu. Siphuma kuphi? Ekufeni. Singena kuphi? Ebomini. Ngobani? Hayi ngicawa. Hayi.
ithi ngikhulume lento wangilo ngikekelela hayi ngicawa hayi ngokuthi ukhonza hayi ukusangene ngalo hayi nabantu abashumayela lento lana ku TikTok ushumayela ukukhuluma udwadwa ngalazi udwadwa udwadwa lo abakhulumayo umuntu osindisa ngecawa ukuthi uhlanganyela nobani bangenagama ngeke umuntu osindiswa ukuthi uhlanganyela kuphi usindiswa ngoJesu uNkulunkulu walithanda izwe wakhipha uJesu khipha ngecawa haleluya siqoqa abantu manje sifuna ukubona abantu abaningi emacaweni ethu sibiza abantu babizele ecaweni sibiza abantu babizele ecaweni babizela le ekhayeni phakeme entabeni esesiyoni babizela ezulwini babizela uNkulunkulu babizela endaweni ephakeme babizela kuKristu babizela insindisweni okuyiyona ngqo hayi fake hayi methela sibabizeli kithi kodwa sishi bangasibheki angene ngakosikhuluma ngesimilo abantu abasibheke lesimilo sethi mashintshe kodwa lesimilo silidela abantu bani uKristu ngoba esakhe verse 1 benifudula nifile emoyeni ngenxa yemposiso nokona sasifudula thina sifile emoyeni ngenxa yani yemposiso nani sono sembulala umuntu kumoya kodwa ukhona uJesu uzele lokho kuzovusa umuntu mayesefikile uJesu uyasindisa obekufile akuvuselele ivangeli lokho haleluya amen tuniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu nezizulu kwenze njani uniphilisile uma efika uJesu kuvela impilo fanele kufika uJesu uze vele ini impilo ngoba impilo kuye ngoba uJohn 1 lapha ethi ukuphila kokuye ukuphila kokuyini okukukhanya kwabantu amen phila kuJesu verse 2 ngokuyana niziphethe ngendlela yelihlabathi sasihamba ngendlela enjalo yaleli hlabathi indlelani aleli lizwe khona indlela yaleli lizwe iyabulala ke indlela yaleli lizwe amen inkinga yale ndlela yaleli lizwe sitholakala nasebandleni ngiyangizwa kabazalwane yabona nje mangikhuluma ngalento yabafundisi abashiya amabandla indlela yaleli lizwe amen bafundisi abashiya amabandla kuphi umakhosikazi abe indlela yaleli lizwe ngiphinda le indlela kuphi itholakala ngabapostoli zasimasibuza kahle indaba yo mama no uphakanyiswa ubaba baba sesibuza ukuthi uPeter wamphamsaphi umngadi phela impi inkulu bayalwa nomama yebo ngiyakubona ama-poster baba uyawudumile kodwa mina indoda igcina isimfaka nayo iposti indoda vele nomngane well akusinto engalwisa le mina ngisayilwela into ezingenangqondo mina ukuthi uposte wena nomngane kulungile kodwa khona la niyakhona ngoba ke ugcina lapha amen khona okunye asazokubuza futhi imali leli bandle yapi ngoba yakubona bamonakala awuphumule yabona noma bekumnandi ku December asikhipha usebenza kanzi imali yapi mamonakala zomxolela ngenza ngayo izambulo haleluya indlela leli lizwe sesenza nanezinto zikaNkulunkulu ngendlela yaleli lizwe bandla kube ibandla kube likaNkulunkulu amen sifuna uJesu nokuphila nesimilo sikaNkulunkulu kungabi business empire lethi zikaNkulunkulu nani kade nahamba kuzo ngokwendlela yaleli lizwe amen okungumoya osasebenza kubantwana bokungalaleli indlela ke yaleli lizwe nomoya wakhona amen indlela yakuleli lizwe besikhuluma ngayo lo sithinta nje ukuthi sekunomoya okhona uma spiritual father kufanele sikhulume ngayo kahle ngingayihijack lento ngelinye ilanga kudlento inomonakalo kuphi ema spiritual father hallelujah because God is a spirit, right? God is the spirit and God is the father. So the spiritual father must be God.
masunomuntu oyinyama naye be spiritual father then uma kuphi noNkulunkulu asinankinga thina ne spiritual father sakho sinenkinga nokuthi manje waye bangiposition noNkulunkulu Yebo. na umonakalo la sibona khona wayethatha iposition enkulu kangaka yewenda asinankinga noma ungambiza uzume ngekhanda ubheke inyawo ubheke phezulu uthi my spirit asinankinga but inkinga yilo ukuthi uthatha iposition wrong wenda ngoba ozalayo ozala abantu kumoya athi uJesu Kristu mekhuluma noNicodemus okuzelwa umoya kuyini kumoya okuzelwa inyama kuyini ngoba ngimile la ngazalwa ukukhumana bese wanginyama ungibona ngiphysical but nakumoya ngazalwa mhla ngisindiswa ngazalwa ubani mina yami inkinga yami insindiso kuyinqaba ngoba ngishunyayizwa ngamuntu so mangathiwa ngikhethe spiritual father kuyomele ngihambe ecinga umuntu engimthandayo ngoba bathi lo spiritual father uza ngokuthi umuntu wakushumayeza mina njengoba ngashunyayezwa iTV ke ngashunyayezwa computer ngathi ngilalela icomputer ngibukela intombazana abathi nje eKazabron le to ilokuthi nje no one but Jesus ngikhonzelethwe bapostoli but no one but Jesus is God and is the savior hey ngathi nayi enye ngangizwa ke manje mina bangazi ukuthi Jesu Kristu uNkulunkulu angazi ukuthi umfana kaNkulunkulu omncane ngitshelwe lo sezethu uJesu uNkulunkulu ovela yakuhlaba lento amen so mangathiwa ngikhethe spiritual father kuyofanele ngicinge intombazana encanyana yaseEquator Angelica Zamro wayesesemncane kwayinobani 18 years ekhuluma lento nithi yena spiritual father sakho akasini nendoda awuna confusion engaka ukuthi spiritual band mother hallelujah zinto zabantu indlela kuleli lizwe amen ayilwisi lento ivangeli njani iqondile ayilwisi lento ayilwisi kodwa kubantu entweni zabantu yalwisa ngingayithi sesikhuluma into zabantu siyabizwa kuthiwa ngizokhomenta nani uthi yakhomenta umuntu inkumentweni yomuntu la fukhakele umuntu abemnyama khuthu ngoba ukhuluma entweni yakhe ngiphuca iqatha manje ufaka izwi wena entweni yakhe afuni izwi umuntu ufuna imbono ngoba izinto zabantu zime ngani ngembono yabantu ingakazasha athi ngaba nombono ngaleli bandla ngasebenza kanzima kodwa uJesu uthini phezu kwaleli dwala ngizokulakha yini ibandla la lakhiwa uye leso sikhuluma izwi lakhe ngobe lakhe uzokwakheka yini bandla lakhe okay 3 esasikade sihamba phakathi kwazo sonke ezinkanikweni zenyama yethu senza intando yenyama nenqondo ngemvelo singabantwana bolaka njengaba abanye cela ufunde la ngesixhosa Matthew 3 eneneni besinjalo sonke besifudula silawulwa zinkanuko zesimo sethu esidala siyaphuma ke 2025 enkanukweni zakudala ku2026 singena kuphi kwintando singena ebungcweleni singena kwisimilo amen sikaNkulunkulu lezi la sasifudula khona senjani siyashiya cela ujampe mama ngivale sengithatha isikhathi eside uverse 10 okay kala verse 9 ufunde no 10 amen ngoko ke akukho nto ubani angaziqhayisa ngayo kungekho migudu yakhe nje sisebenzelana lento saphila ayikho into esingayibonga ngayo indaba yensindiso that's why siphakamisa uJesu sithi uJesu yekho umuntu sibonga kwabani uJesu yena ayikho insindiso ngomunye wavela indoda ivele ezulwini ogama lawo linguJesu azosinika izinto amen saphiwa izinto bathiwa nje ngomusa nephiwe haleluya verse 10 singumsebenzi wezandla zikaThixo ke thina ngayizwa incwadi thini singumsebenzi kabani wezandla wabafundisi singumsebenzi wabafundisi hayi zandla zikaThixo singumsebenzi wezandla zakhe bathi ngifuna size ukuthi njengoba esisebenza usisebenze ukuthi sizoba njani cela uqede kaloku thina simanywe noYesu Kristu nje uThixo wasidalela ukuba sizinikele ekwenzeni imisebenzi emihle awasimisela yona kwangaphambili unemisebenzi emihle yamiswa ngaphambili
uNkulunkulu athi mesidala thina njengabasindise wathi nansi umsebenzi. 2026 kufuneka lo msebenzi. Imisebenzi ezokhuluma. Amen. Ngo-2026. Amen. Inkambo fanele mayikhulume. Njengoba siwela siya ngaphesheya, akuyokhuluma inkambo. Siyodumisa uNkulunkulu ngani? Ngenkambo. Isimilo. Hallelujah. Siyabonga.